Nginibingelele lapha emakhaya, nginibingelele. Obingelela uyena umkhulu Khoza. Ngitholakala eMpangeni ke. Ukutholakala kwami eMpangeni ngitholakala khona kuphela, anginaso isigodlo eThekwini, angitholakala eThekwini, angitholakala eworkshop, angitholakala eGoli, angitholakala kwaMayimayi, angitholakala eCape Town. Uma ungithola ngithi ngise Cape Town ngisuke ngiye kulowo muntu ngifike ngimsize. Mina ngikwazi ukuhlela into engisusa la ngise Cape Town, ngisuke ngiye kulowo muntu lowo. Mina ke uprincipal uthisha omkhulu womsamo, iunion yomsamo, iunion yethongo. Ithongo lakho ngihlala nalo phansi, ngilincenge, ngikukhulumele nalo, ngikuncengelele lona, nguncengisela ukuthi nawe phela ke likunike nje noma nje i-first chance, i-chance eyodwa futhi first and the last chance likunike nje lithi kukuwe ukuthi ithongo lakho, ihlozi lakho, emsamo wakho uyobonga yini, okanye nami uyongibonga yini. Okay, i-TLB imoto enkulu bafethu, iskandali ayimla bafethu hayi. Umagemegeme mina ke senginegameko eziningi lapha ekulapheni. Yabona hlezi ngibhekana nezigameko, hlezi ngibhekana nezigemegeme. Ukuba ngibhekane nezigemegeme ngaba ngikho la. Ake ngikhulume ngomsebenzi welati namhlanje. Umuntu hey mkhulu, uyazi nginokuphupha amakhandlela, nginokuphupha izibani, ilati ngithi uma ngiyohlola kukhulunywe ngelati, uma ngiyohlola kuvela into yelati. Okay, ilati kodwa phela ake ngiqinisekise lokho akuwona, akikho kwelapha kwesintu lokho, cha. Umkhuba nje wasentshonalanga ngoba phela ikhandlela likhandwe abasentshonalanga. Sekukuthi lona elijwayelekile ukuthi nize lincane likhanya kancane, kodwa likhanyisa indlu yonke. Ithende nje uma ungekho umoya ukhanyisa ikhandlela, hey kukhanya yonke indawo. Noma usithile ngo2 litha kukhanya ithende, likhanya lonke elinamapholes awu4. Shuthi lithi liyinto encane bese likhanyisa ngendlela eyisimanga. So sekujwayelekile ke ukuthi noma kwenziwa izinto bese kuvele kuthiwa hayi ningabe nisayishisa impepho, yenzani ini na ilati, khanyisani ini ikhandlela. Bayebethi abantu ke beza kimi mina amakhandlela khona white, khona yellow, khona blue, khona green, khona purple. Mina wonke amakhandlela angiwazi ukuthi ameleni. Beze bethi abanye umkhuphula umndawe nani umkhuphula ogogo lalisale likhandlela. Mina isikhathi esiningi amakhandlela kukancane ngicube nje amakhandlela, yabo. Mina ngisebenza ngo white, ngekhandlela elimhlophe, indlela zimhlophe, yabo. Amanye amakhandlela mina haya ngiwasebenzisi nyanga. Beze bethi red ngazo, wezitha, black, one. Bese bethi hayi mangabe ukhuphula ithunywa amakhandlela. Yingakho ke namhlanje mina angizazi isithunywa ukuthi yini, anginasithunywa mina, anginazi izithunywa mina, anginayithunywa mina, anginasithunywa nje mina nginedlozi. Mina kahle kahle umsebenzi wami lo wobunyanga ngawubypassa, ngawuthi, uyabo. Ukube kungangizoqondisa kwamele ngihambe ngiyothwasa ngoba mina ngiyisangoma. Kodwa futhi ke sihlule lapho ngoba angithwasanga mina, kodwa umsebenzi wami kwakufanele mina ngibe isangoma ngokuthi kwase ku late sathi salukwazi hayi akusetshenzwe manje, sebenza manje umsebenzi uzothwasa ngendlela. Hawu ngangihamba ngathinta undosi, ngathinta ugumede, babe ngilungisela, babe ngena abantu, babebuya abantu bezobonga. Hawu ngangiqala ngigilimanga. Ngiyawuthanda ku social media ka, cha social media nkosami ke ngiyawuthanda kakhulu. Ngiyathanda futhi ukumarket izinto ku social media. Wena ungonjani wena? Awuyibuzi. Une sound system wena. Uphatha upopop. Okay, uphatha ke smartphone. Wena nje uyifaka kuFacebook uthi ngine sound system mina ngiyaqashisa ngalo, nginethende. Wena ulifaki kuFacebook. La njoba ngila eMpangeni, khona eMpangeni selling things
empangeni selling things wena nje ukwazi ukuposta noma mina ngeke ngavakashelwa abantu la bezothenga imbiza yama-alsa ngifake lapha nempangeni selling things ku Facebook page wakhona bathenga bafika abantu bayithatha imbiza yama-alsa yabo ngisikhulume ngelati webafowethu ilati yize kuumkhuba kwasentshonalanga ukuthi basebele kubekhanyisa amakhandlela ke nakithangena amakhandlela siphuma kuphi ezimbaqeni ekusebenziseni ini ubhaqo ikhandlela noma ilati lingehluka ngokweziko lomelaphi wendabuko ukwenza kwethamalati akufani umuntu uyasuka bese behamba mhlawumbe eyobheka ukuthi leli lati engalenzelwa liyilona yini noma leli lati engizolenza umuke wafaka umelaphi wendabuko ekwenzeni ilati ngeke kufane ngokweziko lapha ekhaya ngiyahamba ngiyemzini yabantu ngibafica abantu uthe omunye wayenesifo sokuwa ngifike ngenza ilati nje hawu kuphele isifo sokuwa abanye bebuthola imisebenzi abanye bubuyisela emsebenzini ngisazoke nginivezele omunye umama lapha eMandeni ngizoke nginivezele yena eyikhulumele yena ukuthi wayeno 9 years wamiswa emsebenzini undodana wakhe wayenesifo sokuwa ngaya kulo leli ekhaya akanaso namhlanje isifo sokuwa undodana wakhona uyasebenza ubusuku nemini uhamba ngogandaganda wangishona ngogandaganda umama wakhona 9 years wabuyela emsebenzini umsebenzi wehlozi wakhanya ngiwenze nje ngelati ngenze nje ilati so ilati liyehluka kumelaphi wendabuko uma isikhathi esiningi uphupha ilati kukancane kube ukuthi wena usengasebenzisa ini na impepho usho ukuthi usunganisebenzisa kini kakhulu amakhandlela kodwa uma uzowenzelwa umelaphi wendabuko kuzokwehluka ngokweziko likamelaphi wendabuko ukuthi yena ubona ukuthi noma uma ekuhlolele eqala ekubhekele ukuthi hayi ake silenzeni kanje ilati ake ngihlukaniseke ilati ke ngilisho ukuthi ilati lejwayele ukuhamba nani ilati kuba amakhandlela lawo kwesisikhathi omunye aliphupha ilati evuke likhumbula elimise linjengoba linjalo khona nami engake ngalimisa nje ngalimisa linjengoba linjalo namakhandlela ngokuhlukahlukana kwalo ngabona ngomzala sasigcina nekudala wathi ngizodlula lapho ngihamba nezingane zami ngizokubona nomama wase awungafanga vele ngathatha khona lokhu kudla okuselatini bahla ngathi mina leli lati labo laba bantu belenzelwa laba abantu leli lati leli uyabona so kuyehluka into esishayayo bafethu ukuthi isikhathi esiningi sifuna ukwenza into ngoba sifuna ukuthola imali mhla sayeke ukwenza into ngoba sifuna ukungenelwa zimali emabank zimali endlini siyokwenza izinto zethu zithathe ngisho 10 years ukuphendula zithatha 10 to 15 years ukuphendula sifunda ukulinda into esishayayo thina abantu bakithi ukulinda asisakufuna ukulinda sesizwa ngalo sigijime siya kuyena sithi hayi akangisizanga ngiyalahla imali yami ilati ke liba nokudla ilati elinye kuyenzeka uthola ukuthi fanele nje kuba makhandlela kuphela uyabo elinye bese kuhlukani ayibane ekhanyiswa ukuthi kufuneka izibane kanje zodwa kuhluka ukuthi wena uyibonile nesibonakalisweni wena uyibonelwe umelaphi wendabuko yini elinye ilati liba nokudla okwehlukahlukene okwesintu ama fruits kuyehlukahlukana kube nelati elizohlukanisa etshwaleni uthola ukuthi lihlukanisa etshwaleni nje akufuneki kube notshwala okungenani kungaba kwi beverage kungaba mhlamba yo Coca-Cola Sprite bana kodwa ngokwe beverage ukuthi akufuneki nje utshwala elinye ilati kuyenzeka lidinga ukuthi ukufaka utshwala kungaba kwesiZulu nokwesilungu elinye ilati kuyenzeka liyimele lilodwa linjalo kuba makhandlela eyodwa elinye lifaka ukudla elinye ilati kuyenzeka lifake
inkamba lifake ini amagobongo umisilat kube namagobongo uthothi mase kunamagobongo ke sekuyi amakhandlela ukudla konke khona kuhlukana mhlawumbe utshwala kuyenzeka thotha kudingeki kuyenzeka bese kuzongena ini inkamba amabhakede amagobongo ngoba amabhakede ngoba amagobongo lezi ihlahla lezi sesayifaka emabhakedeni kanti eqaleni okhokho bebawafaka kuphi na einkambeni ngiyathokoza ke bogogo nomkhulu singela uhlahlube lonke la udaba ngithinte ungalokhu ubuza imibuzo la mina ngiyovela ukuthi thokoza ngiphume kanje inamba ngiyifakela ukuthi uma unombuzo buza mina ngeke ngikwazi ukuthi sixhumane la ku YouTube buza nje mina inamba i-cellphone number yami ngiyifakele lokho ikhona iyavela la ngezansi siyathokoza